Welcome to Diaza TV, another episode of Young Chola, another day, another banger, another hot one, another family king one. Dr. M. Hey, sentumela. Hallelujah. Sinibingelele bafowethu siyiDiaza TV. Hawo sesiphine sabuya. Surprise lo. Surprise lo ngiphathele yona. Uyophela unyaka. Ayikho so. Noma ngamshaya. Hayi noma ngamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Uthi ngiyanithanda yazi ukuthi Mina nje ngikhiphe. Uzithandela nje. Usithandela umnuka wena. Usithandela umnuka. kahle. Yasina nikathi ngiyaya. Yabazo dayisa inkomo Hey, TikTok. Welcome to Diaza TV, another episode of Young Jolela Mtanam, another day, another banger, another hot one. Sisemlanjeni kugeleza amanzi. Hey, inkomboza I-love bag. Sibuyisa uthando bafethu. Bafo khamba kahle. Hayi no siyaphila. Hayi. Siyanithumela lapha emakhaya. Sinibingelele, sinamukele kwiDiaza TV. Sinamajita yezwa indlela engikhuluma ngayo iflow. Umkhuhlane. Iflow Nkosi yami. Sinamajita ayithuba mfethu, amajita akhala. Yabo, sihamba nawo sifike nawo la. Aba understand ukuthi kanjani manje wena uthanda nogeli wami nalo omunye uthi ugeli wakhe nalo omunye uthi ugeli wakhe. So basibizile ukuthi sibonele ugeli sizwe ukuthi kwenzakalani. Ugeli ayichazele naye ukuthi kahle kahle yini eqhasa all over. Why ethanda nalo why engashiyo i1 aqhubeke no1. Ecacise into yakhe icace. Hey, zonke. Simple. Sihlangabezana nempico abadala. Hayi ngoba ziyakhala. Hayi ziyakhala. Nokulungile. No, hayi mfethu. Abenza bafethu bayichaza ba ngobani. Gentleman. Ubani logeli lo. Bafethu. Kamani mnandi. Hey, izandla emanda kanje eqhawe lami. Migrant. Lotaba lelo libandisa nje. Buya ngapha ngena ngapha. Oh yeah, ukrent ngapha. Umfowabo abani lo shaya i-triple. Nomfoko kaKenyane mina. uKenyane. Leyo kokufakile bese because ngiyabona ukuthi kusukela phansi kuya phezulu kuya phansi nendawo into eyodwa. Uba lo mgqokile bese. ibrand yami lapho. Uwena lo? Yeah, mina lo. Unama. Hayi, impela futhi mina lo. Manje uyibona Chris. Awubhekile. Oh, but this is dope. Cookie cooks. Yeah. Okay. Manje babefuna ukuyithenga mhlawumbe beyithanda cookie cooks bazokuthola kanjani? Alright, ngiyatholakala ku WhatsApp 078-145-6250, Facebook ngiyatholakala Cookie Cooks, Instagram Cookie Cooks, TikTok Cookie Cooks. Okay. Support local brand bafethu. Njalo. No ke futhi charge u800. Letho siqeda ukuyeza nje manje. Uyasikweleta. Alright. Advertisile nje manje ubunandi into yakho uzobona. So uyasikweleta. Siyilungisa. Okay. Ithiwe igama ubani konje? Igama okutlwana. Wakenyane ubuya kuphi? Phuma emzimhlophe. Okay, emzimhlophe sowezo ne? Okay. Lo ngiyakuthola mfethu. Bafu hamba kahle. Hamba kahle. So ngiyabona ufiwele lapho. Eish. Yabona irazo. Uzweke. Irazo. Isiphethe ze drip namhlanje. Kanye igama Ukarabo. Ukarabo buyaphi? Umzimhlophe na. Umzimhlophe na. Sihlala ndawonye, cishe sihlala ndawonye ngikaseliwane nje sobabili. Inkinga lo muntu ezeze kuye. Inkinga yilo muntu lona man yena man osixabanisayo man yazi. Manje yabona ngihlala ikaseli 1 ngapha senzoba ngogele. So akaze kwenza mhlawumbe ufuna ukwebhana lapha eKasi or something noma mhlawumbe naye lutho yazi kwenzakaleni nabhodi shothi ke indaba yokuthi ugeli ukujola nobhodi ngithole ngomngani wami mina sengizwa nje ukuthi nje hey amahemhem ukuthi umuntu wami nje uhlezi angena ngakuntanga yabo khona la eKasi kwami ungena la eKasi yabo so nje eish ayingiphathi kahle bhodi ingakho nje ngidecide ukubhalela le show yabo ukuthi nje simuzwe kahle lo geli ukuthi kahle yini indaba yakhe yini inkinga. Tshela mina ubani igama likaGeli? Igama likaGeli uNoni. Okay. So uNoni before kulesile zonke lezi inkinga lezi wawuhlangane phi naye and yini lo eyachaza ngaye and
nibe nesikhathi singakanani ndawonye Okay thi ngiqale la uNoni ngahlangana naye eMaponya Mall emall sure ngisa shop Hey niyahlangana. Kumele ngiyohlala eSoweto yabona vele ngiyohlala eSoweto Amele nje emall ziyabuya eMaponya Mall lapha yeah sahlangana eMaponya Mall mina ngabona nje intombi enhle edecent yabo ezithandayo wabo njengoba nami nje ngizithandela itrip naye nje umuntu onjalo nje oh naye okay so nje sina tres sithandana mina noNoni angaze ngibone nje izinto ezirong ngiyangithola throughout our relationship but now njengoba ngizwe izinto ezikanje sengiyamangala manje ukusekwenzakala kaze ngone so wena mawuzwa ngalomjito ozoyengayo lo whoever ozoyengayo ekhasi ukuthi umuntu wakho babana noBafo uBafo wam-approach same time or approach ugele ukuthi akuse manje lezi zinto engizwayo uyenze kanjani mawuzwa so ukuza kwami ngaqala ngabuza ugele wami ukuthi okay baby kwenzakalani manje ngizwa bathi waphika ngaza kumfo-ke ngazobuza yena ukuthi kwenzakalani umfo wangichazisela ukuthi okay sharp mina nalogele sina 3 months isijola-ke manje ngithola so uBafo mangibuza nawe vele wavela wangena edabini ukuthi hayi yazini sina 3 months isijola mina nogele so nje angifunanga ukuthi yabo kube igishgisha yabo cause kumele sibuze ugele kuqala ukuthi kwenzakalani before sithatha step Karabo bese ngiyamuzwa uBafo mina ngala ichaza istory sakhe uyasho ukuthi wavele nje wamtshela straight ukuthi hayi no mfethu 3 months in ngeyisi ngithandana naye kunjani ngamtshela straight naye yabo ukuthi kungabi uyazi amantombazana ayaliswana yazi ngesikhathini esiningi man so kumele sikhulume kahle naye abe khona la yabo because ngathi nje ngeke sihlashe because sihlale ekasele 1 yabo kuzoba enye big deal because naye ngihlangane naye epatini ngihlangane naye epatini yabo then ngitshela uyazi ukuthi yabo intombazana abanjani man ukuthi hayi man angijoli ini nami ngawela phakathi nje sheke manga lezi zinto lezi ngawela phakathi man kulento le so manje angazi man ukuthi because nami ngizimisele man ngaye lo muntu lo man angazi ukukhona umjitha ngaphakathi yazi so wena ke akubele wathakana mjitha but kulo 3 months azange usole mhlawumbe yabona ukuthi lamantombazane lawo ikemi lamantombazane lawo the way bakayidlala ngakhona udlala ngathi manje ngathi vele nje akunamuntu because yanginikeza isikhathi yabo sinina ngitshela ukuthi hayi kubo wena what mara maybe makangitshela ukuthi kubo msholi ukumjitha yabo because yawazi amantombazana njani wena mawusola umjitha ke mase esetholile indaba sekulanda ezokubuza ukuthi afethu ugeli wami kanje wambuza nogeli namhlapho wavele ngicale ngarelaxa mina because angifuni ukujumpisa ukuthi yabo usekunendaba ukuthi kunendaba saka like maybe find out ile mara saka njengoba basho ukuthi umbuzile kuqala ngithi so mara ayikho sure ukuthi uyazi ukuthi mina ngiyazi yabo so umunye umbuzo enginawo mfethu ukuthi njoba ke okay ubafuzile kuwe wangalwa wangamlwisa then today silana sizokhuluma nogeli sibuza ukuthi kahle kahle yini uyimisele ngani wena since ungalwanga are you willing ukumiyeka ugeli makuhlapha kumele umiyeke naye dependa nangenkulumo yakhe ukuthi injani yazi ukuthi uzimisele na because nanku umjitha balast 3 years mina phela manje mina kuba tough man very tough wena Bafo wena uthini yamuzwa ukukhuluma kanjani ngathi akazazi uma ufuna ukuphuma noma ngafuna ukuphuma mina Bafo makumele makuliwe intombi yami phela ngeke lifeli ngalo le bese nizolwa phambi kwethu la angithi phela manje mase ka confirm manje mase ka 2 ya confirm ukuthi ujola naye vele impela awu azilimeze etshela hayi phela ngisosayo bengithi sikhuluma kahle njengama out yazi intombazane le mani wena uzolo kuyodependa man ukuthi naye ngibasela kangakanani yebo yazi man nishayabaselana nalamantombazane lawo ayishayabaselana inakho sithi asicela aze la azochaza istory sakhe yabo okay it's fine uba no plan ukuthi phuma naye ku date yimini phuma naye ngicela ungiboleke ifoni mfowethu
Hayi ngalo majid. Hayi ke akusimthinte gabe yami. Inkazana abaselibheda nje aliyeko. Amankazana yazi lo video lejabulela amantombazane yazi. Athi amankazana. Loudspeaker. Hey, the loudspeaker. Baby. Hi, Alright. ngishapha. Ngiyaphila baby. Usakhumbula ngithi ukuthi sikhulumile earlier ukuthi ngifuna ukukhipha dating. Yeah, ngiyakhumbula mntwana. So ready. Yeah, ngi-ready. Okay baby, mina ngaphandle ke manje yaba. So ngaphuma. Manje ufona ifoni yabani? Hayi, ifoni kamngani wami le angina airtime mina. Oh, okay. Ithi ngiphume ke ngiyeza. Alright baby. Okay, sure. Sure. Ayizwana ukuthi njani. Uyidlala kanje nakanje lo muntu. Hayibo. Hayi kumele achaze. Namhlanje yawo. Hlela amanqamle. Hayi. Okay. Hey, shuthi mina ngizohamba ngiyocasha nawe insizwa. Yabo. Engakuboni. Engangiboni. Asambe. Hey kabi yami. No ngiyanezwa mfethu. Mina kodwa into engayisho nje ukuthi mfethu yabo une brand in so izinto kumele ungayilwini. Yabo into uma wathiwa uyalo emhlabeni lola nayi leshandisi le ukuthi ibe grand iphumelele. Ungakulwele lokho. Mawusi uyasangana ngeke uzumshintshe ngana lokho mfethu focusa lana lento le ngeke izikujikele le izokulethela imali uphile grand ube mnandi kwazi uthola yabo mfethu ube mnandi so ungayihubhe into engeke ilethele inzuzo ekugcinela phambili yabo yeah so ugenje into engayisho ukuthi makuthi lapho ukhetha umjida amnankinga phezulu elisumoya vele angeke kube mnandi but then ngokuhamba kwesikhathi uzokhona ukuthi uphile nakho kube grand uqhubeke nelife push into yakho bazoyizela. Hayi ngoba ilapho uzobusukhetha khona ke all right masebeyizela. Usubheka ke all right. Ngiyangithola mfethu. Awuzwe. Sawubona. Hey izandla zakho ziyabanda. Nje manje hey. Oh yena lozana. Hayi hey cha ngishana ngikhala icishe ifani hayi welcome nje ungajumpisi. Yeah. Hey, David. Sawubona njani impilo umngani wakhe ngathi kufonele ufone yakhe ifoni kamngani wakhe. Alright. Ngishapha wena? Ngishapha. No igama lami nguVusi. Ngibuya kwiDweza TV lo oshuthayo uChris ne. Yes, into esiyenzayo samba senza ama vlog or ama interview abantu abathandanayo. So ubafuna ushilo ukuthi namhlanje nizophuma nithi kuyikhipha kancane so sasisi arrange ukuthi hayi asiyenze namhlanje lento le. Nanokuthi kunane surprise ke futhi esikuphathele yona iqhamuka from kubafu seyakwazi ukuthi uthandane so akulutho ke mfethu ukhomisa abantu nje emakhaya ukuthi uthando likhona kuyathandwana eGoli even though kuba khona inkinga nani but abantu phinde nibe right yabo niqhubeke in so ubafuna kade sichazele ukuthi nina 3 years nindawonye and ngicela ukuma nabafu yabo manje senibambile kanje ngicela ukunihlukanisa kancane nizoqhubeka mase ngingasekho mase nimabisa ikhandlela phela so bafu yasho la sina 3 years niphusha and uhappy ngawe bese uyakuthanda just phela kuba naye umuntu yabo uyaba worried mo ungakhethuze kwakhe ukuthi abafana bekushela awubi ni week gcina ubanike inamba in awethe kanjalo yeah ufuna ukwazi ukuthi uyamthanda yini mfethu yeah ngiyamthanda kakhulu wena uyena kuphela kuwena yeah uyi-one babekushela abanye abafana wenza njani ngiyabaxola ukuthi ngiyajola ngiyathandana ngijoli okay yes ubafuma ngathi uyambamba ngoba umbona nje eshaya idrip nje umbamba ukuthi uyafeva unezinye intombi ngenza njani asoxabana phela ngicabana bese niba right umuntu wami yasoxabana sibe right hlungisizini so ngeke unihlukane ngeke umhlukane ngizomxolela ngoba kaza ngawangijolele okay hayi no ngiyakuzwa wena akazi umjolele nawe okay no it's fine ilanga liyashisa bafethu ngifuna ukunibambezela ngicela ukuthi wena bafo simnike surprise yakho umama ne bese niqhubeka nosuku lweni so isurprise bese uyazi ke ufika ungaboni uzothi tada yabo sokuvala amehlo because kuyakhanya so sokuvala amvale bafamehlo umbambe nje ubuso Othi ngikubambele bafela izinto okay ngithembi ngefoni ngomntana manje ufuna ukuyibona ingakafiki just iklunyana ukuthi maybe
umshado. Ujahe umshado. Umshado khululeke. Maybe umshado yaqinisile. Impela. Maybe umshado. Bafo. Hey. Uyakhathazeki maybe umshado. Ushilo bafathi uyayazi into oyithandayo. Yeah. Hey Nkosi yami. Cha ngiyabona nishayela amakhala ekhalifanayo. Cha niyazi niyamesha. Baby how safilana no baby. Uzoba phela idimo lihlezi likhona ke emhlabeni. Ngizobala ka u3 bese uyambula. 3 2 1 uyambula. Surprise. Oh, Bamba bafento zakhona. Oh uyabnika ngazi. Cela break. Mothi usuthenga sisi. Mothi i-surprise iyo le. Sawubona sisi. Hello, Njani? ngishophe na. Ngiyaphila. Baby, ngicela ukubuza ke. Sakhumbula ukubuza ukuthi awungijoleli na. Yeah, ngikujoleli. Wena wathi limo wathi usaphika namanje. Namanje ngikujoleli. So ubani? Angimazi. Hawu sisi awungazi kanjani? Awungazi kanjani manje? Angikwazi. Nina nihlangane kuphi qala? Yawe ngeni leyo. Ubani? Awumazikarabo wasemzimhlophe sowezo. ujola nabafana basemzimhlophe. Angimazi. Umuntu wechomi yami mazi kanjani? Umuntu wechomi yakho. Ngempela. Ngafuna ukungikwadisa. Umuntu wechomi yami ngisho sihlangane like mayo DJ nami. Ushithi uhlangane ephathini. Yeah. So sihlangane khona umuntu wechomi yami. Hawu. Bava useshilo nina 3 months nindawo. Ngenza yonke usiqambela amanga. Hawu yena iqamba amanga. Kanjani manje? Sena 3 months azana yena nechomi yami. Wena bafo uthi wezwa uthiwa intombi yakho yenzani? Ngezwe ukuthi mina intombi yami iyandlula nje ekhaya. Iyandlula ekhaya. Ubonakala nobani? Nobafu. Weva sangubone ufi. Mamelanga. Mina ke abantu abangitshelile, abantu abangani bami, abantu engibathembayo. Bathi bangibona ngihamba naye. Njalo nje. Into nami ngisho ukuthi ngimazi ngechomi yami. Manje why nihamba nobabili? Why ichomi ngekho included Phakathi phakathi ke silanda ichomi. So awumazi ba? Awungazi. Ngiyamazi mara. Mina ngiyamazi nami ngechomi yami hayi mina. Mano sisi wami. Ucanga kuyadlalwa vele yana. Ucanga ukuthi yadlala. So yena ngoba ethi uthandana nawe nje uyahlanya la ekhaya. Usangene nje. Unesifo senqondo. Yo. Kahle. No ngiyazi ubhebe ngeke believe lo nto le ngiyamazi. Uthini? Angeke uzibelieve. Sisi wami adlala. Hayi. Adlala. Ngixoxana nomuntu in. Hey siyaxoxa yazi. Namanje before nje ngizophuma manje kuseni nje. Bengikhuluma naye. Nike naye elokhunjaneni empahleni enkulu. Hawu. Hle. Usimela kanjani? Hawu. Ngisebenzisa icondom mina nawe. Ngisebenzisa icondom. Mara ngisho ngakutshela ukuthi ngiyajola. Mina zange ngitshela lutho yazi. Yeah, siyajola sina 3 months mara ngamtshela ukuthi nginomuntu wami. Manje yini into mina engayenzi nayenza kancane? Ngifuna ungekho. Ufuna abakhona? Please available. Ngihamba DJ kami nami yena uhamba nami masiyami. Mina ngiyami naye angishuchuza ama nabanye abantu. Okay. Angithi umsebenzi phela ngelanga ukuyojola mina. Umsebenzi mara sihamba sonke. Asifani masingabantu asibhekanga izinto. So mina novusi nje ngoba sisebenza la intombi zethu kumele ngabe ilapha zisilindile zasibona. No, but yena uyangithanda but akangibonakalisi, yena uyangithanda uyangibonakalisa. So uthi ngcono ibalance lento vele uthanda yena boy2. Ukubona kungcono ukuthi uthanda yena boy2. No, but ngithanda yena. Uthanda mophe? Uthanda yena. Mara senzani isilima kahle senza isilima thina phakathi kwethu sobabili. Ufuna thina sixabane maye ngenxa yakho wena. Mina ngixabanisa ngantoni? Hawu. Ngalento yenza. Anina nichuzile ukuthi nizelana nidibane mina ndingenani. Uzwa. Manje wena uwenza kanjani into yokuthi uthanda nabantu abahlala inkaseli 1? Awucabanga ukuthi Marabazana. nabo bayazana. Hlale into kaseli 1. That's why akubonile nami. Okay fine ke. Mara bekuyinto nje like it's temporary. Yeah. Beku temporary. Mawuthi uthini nini? Bakhwaphela. Ngenza isifebe lona hey. Ngithanda. Kudala sikugudla ngithanda yena. Bafuna ucela ukubuza la Ngithanda but
Ngicela ubuza njengomjito osibizile la. Njengomjito ophusha u3 years no girl. Njengomjito othi uyathandwa la. Lento eyenzakala la. Lento esho ugirl ungathini nje ngayo. Mina awubuza ama question. Ngifuna ukubuza ukuthi Asibhuti angisenamagama njengoba naye boshilo earlier ukuthi like ngizibhekele ibrand yami ngizibhekele izinto like ezongakhela ifuture ngeke lezinto eziningi so ngiyabona ukuthi yazi akafuni ukukhuluma neqiniso bengingamxolela ngabe bekakhuluma khombisa nomuntu ongathiwa yisola nje ngiyasola serious Yakhombisa inhlobo lo muntu lo la ngisho yazi ukuthi ngiyajola uyasola yeah ngifuna wena Webafu manje wayebophi yini oyithanda ngomjito oyithanda nje ngayo yini Thanda ukuthi calm and like right for mina naye siyafanelana inkinga yakhe akafuni uhamba nami masihamba semgroveni ufuna uhamba nabanye abantu mina ngithanda yonke into ngayo nokuthi like angangibethi Angakubethe uyakubetha mina uyakubetha ubani uzwana nomuntu ngiyakubetha mina oh hey sesimusuqamba amanga Serious uyambetha nabafu angimbethi baba okay yabo ubafuzi uyamshaya ende mina yazi ukuthi ngiyazithandela yena ende buku ukuthini kumina yabo mara nawe thula ngisho ngithandayo yena uthanda umuntu ukushaya wena no angibhebe kunini sigudla kunini sihamba kunini senza into so too much ufuna ungiyekele karabo wena why wenza lento yenze why karabo why kayena like bengifuna ukukhupha stress angeke understand nina ngisho 3 months ukhipha stress emizini yenu ni safe ni right abantu benu niyabanakekela kakuhle so mina into engenzayo ngiyayazi nina ngicela ngithiwe nikhulume nabantu uyayazi into yenzayo athi abantu abantu bamboyithu ningenaphi abantu man ngicela ukubuza mina kwesibuyele emuva kancane ne mawuthi ubukhipha stress ubukhipha stress ngaye uyi stress reliever sakho mina ngi-stress reliever mina uyi stress reliever sakho uyaqala ukungikhipha ama out today ngoba vele kushuthi ngamanga ulo 3 years yes ukuthi siya ku picnic ufunani kahle uyini nje ufunani ngifuna ngithande wena nje as a person yini oyifunayo uchaza ukuthini ufunani what is your into purpose oyifunayo ngiyabonga into oyifunayo engifuna kubani wena ufuna nje mhlabeni ufunani okho manje ngifuna indoda yami ukuthi ngifunani ngicela nimeni kancinci ufuna indoda yakho namadoda ayi2 ngiyamiyeka ukarabo ngizomiyeka uyamiyeka uzomiyeka ikhona kuphi sisi ngizomiyeka ngesikhathi sami uzomiyeka isikhathi sakhe azini ngeke share report esithu ngoba sibonga kumele ngishare mos ngeke share report kumele ngishare bebengazi nje sengifuna ngibe rude bebengishare bebengazi so ukuthi bayazana sekumele manje nizibone ngathi banjani ngathi nizibona abantu ne wena karabo ngikhuluma nawe mina futhi azaye naxa ukuthi ngiyajola awuzange ngitshela lutho so wena mawubona mina ngihamba ngisemicrophone ubona ngisingile mina uma kanje mfethu wena utheni kimi wena mengapproach obviously ngizovuma yazi into ozotshwala plus ngakubona ukuthi uromantic umuntu wami kuhlaze ngekho umuntu wami manje ngaxoxa ukuthi ngiyajola ngijola nomuntu wami and vele like uyeza kule field le but bengazi ukuthi nani noyithu niyasala mara ngakutshela ukuthi ngiyajola so wena mele accept manje ukuthi umuntu wami lona ngisho na obviously nomuntu wakho cha ngumtholaphi mara kahle thina kuphi obvious nomuntu wakho wangishela kanjani bengizimisela kangaka nalomuntu lona ngimisele nabani mengithi ngifind out unomjitha wami kanti okay ngicela ukubuza ke laba mfethu because igcine kumele sibe ne solution and izophuma kini njengama out bafu okay sengiqala ngokarabo yamuza ukela uthini ne uthi akathandi wara bekhipha stress ngawe in uthanda ubafu in yini ongayi uthini ngalo nkulumo le mara mina ngivumi mina leyo nto leyo yabo because like besingicabanga kakhulu man ngaye yabo ukuthi ke sengizomu take a step over yabo ngaye so manje mina ngazi manje why sakangijikela kanje because ubona yena ukujikela because umuntu wakhe ngesloka 3 years ukuthi bayakhipha stress ngawe hayi kanjani ayikho lento ekukhulumayo makazicabangisise kahle so wena ke mjita ke njenge out ufuna ukufostela uqhubeka uthanda nomuntu othi uyakhipha stress ngawe esho phambi kwesiba ngaka thina yabo asikwazi konke lokho sesiyazi ukuthi hayi ngisholo namanga ayikho lento ekukhulumayo yini ufakeni lapha yini
Bafu. Khona ubuza khona baba. Mina ngicela ukubuza nje into eyo. Okay. Benisebenzisa protection na. Waqamba futhi mama. Ngiyachabisa. Ah, Thula. Uthi akathuli. Hey. Besiyisebenzisa. Yabona manje ngithi uyangishaya ngicela Bengazi ukuthi uya lapho. Isigebengu wena. Usisi wami, awusho nje ngitshela into eyodwa nje ngane yakwethu. Lalela, yabona mfethu i-stress ungaskipha ngakho wonke. Kodwa ungaskiphi i-stress ngobufebe. Lungisa indaba zakho nomuntu wakho ukuthi khona into engekho happy ngayo. Wenzani? nginathula. Akusibe ufebe lo. Ngizomiyeka vele. Akusibe ufebe lo. Ngizomiyeka. Cause lo mjita manje ubuzomiyeka. Hawu. Angisho masiphuma i-picnics, yabona ngisakhona ukubiza i-picnic. Masiphuma sobe solungisa izinto mina naye ngiyazi ukuthi then after Kanjani uphikile ukuthi awujoli nayo? Ulungisana uphikile. mama nabantu engingabazi. So Ngiyekela abantu ongabazi. engabazi. Angithi bathi bazosiza ngama-picnic. Angithi bekumele baze kuqala ukuze wena ukhulume iqiniso. Kukuphi ekhaya? I-picnic le. Kukuphi ekhaya? Kuphi nendawo? Eastern Cape. Oh, okay. Hayi ngaqhubeka. Vela amaXhosa kanje. Angisho ngobe no. Ngizange ngisho lo. Bafo bazoyisho leyo. Musa nje. Asikushongo thina lo. Ngibona la ukuthi ngumXhosa. Bengakuboni. Bengekubona vele ngoba vele. Vele ini? Vele. NamaXhosa namanga man yazi. Allegedly. Allegedly bathi Okay. Kalunga Vele. umuntu lo. Wena Bathi vele ini? mfethu wena isinqumo sakho sithini nje manje? Mina ngicela nje angifuni ukulwa bhuti yabo amandla okulwa nginawo amandla ukukhuluma izinto eziningi anginawo ngicela nje sihlukane Angeke ubuye. aqhubeke noKarabo Ngicela ukuza awuzubuyi. ngizobuyela ntoni Usho? ngizobuyela ntoni Kunini ubuya kini? sisi ngu-DJ mina ne Sengibiza ngosisi baningi namhlanje. abantu abangifonayo mina Okay. wena ulibele ngimoshela isikhathi nje ngento engekho so Into nje engekho. ayikho vele Okay, wena ufuna uxoxa. awachithwe lamanzi ayikho Ima lenkukhu wena ujoli. angijoli Yes. bengijola nawe nje Masingathi masivula ifoni ngoko sibona ukuthi akajoli na. na ifoni yami ngihlezi ngikuphi ifoni ngihlezi ngikuphi ifoni yami Ngaphi? Nefona zingaphi? eyiwani Okay. uzenza ukuhleka wena. So wena Uzenza wena uhlelo. wena okay. Uyazi ukuthi ubize nina abobhuti bamamasini. Cha thina bese ngazocheka amafonini la. Azange utheka amafoni. Angeke nicheke ngisho nike ngaphile ngami mina ngingekho. ke ngapha ngobunani wena Siyakuhlanganyela wenzani wena we uyi-one ngapha kuhlanganyela ngawe yithi. Siyakusukela. Siyakusukela right. Wena uright nje yithi sikusukela. Angikho right ngisane izinto zibewe singiyaxolisa ngithi emntuni wami nginamba. So just because uyaxolisa kusho ukuthini? Angisho niyanize noKarabo. Wena ngoba uxolisa uthi uyaxolisa kuye so yena kumele enze njani ngoba uxolisa? Kumele ngixolele. Oh ngoba wena ufuna wena. Silaleka yi-1. Ulaleka sala wani. ulalili izoyibuyisela Ayi-one. ukuxolisa kuzoyibuyisela le nto Cha. Yo. Thank you. Hayi usenze izinto zibewe suKarabo. Ukhuluma iqiniso uKarabo. At least ukhuluma iqiniso wena Ukuthi uqamba naye mama. ufuna ukungwina. Ene mina ngifuna umuntu Ufuna ukumwina wena. Mele ngimthola. akasangiphi lo muntu uhlezi akhathele uhlezi ukhathele wena so umuntu okhathele so into ekhathele hlezi le Kabe yami. Ngoqala indaba zokukhathala ngisho Okay sis. ngokukhathala. Sis ubhuti la uthi u right uyaphuma kuwe uyifocusele entweni zakhe efocuse kwi future. Uyakuyeka. Akusho mina. Kusho wena. kusho mina Okay, angisafuni awumtsheli. ngiyaphelela la njengoba ngihamba nje la ngasa uze nje Cela ubambe endlini nemic umtshele kahle. Angambambise naye. Hey, Ayikhulume kahle into uyizwa. Cela uyikhulume. ngithi mina masuka la kuphelile phakathi kwami nawe Sema uyapi Solungisizini. Ufike nathi. yazi angifuni epolice station ngenxa yakho ne ngiyakutshela uzulibeke lapha Baby endlini ngiyaxolisa. ngithi uzulibeke uzongibona So wabungangitshela wala lo ukuthi awungifuni uzongitshela phakathi kwabantu. ngisakhuluma Wona sisi kahle kahle wona urealize ukuthi kwenzakalani la noma mhlambe in denial or mhlambe wenza thini ilima or wenza labo bhuti ilima. Kahle kahle ubani isilima? Uwe noma yithi or ibona? Ilo isilima. Wena uzoqhubeka uthanda Awumara ngathi laba fethi nina kahle kahle nesixabanisayo la kahle kahle. nakho wena. No nami I think sengiyavumelana nosisi. Ngathi nina nje. Yithina bahlangene bafana ubone nje bhuti
kahle sengiyabo mfaneleni hayi ni abahambe ngihambane mfaneleni Ah, it's fine, lona uthi akathi it's ukarabo uthi thini So awufuna ukuqhubeka nokarabo. No, mina ngihamba nokarabo ngisho vele yebo ngihambe nokarabo. nifanelene vele nina niyaxabanisana nina I know. xabanisana kanjani mfethu hawu wena lethela amakhamera yabona ukarabo wathi ayikabi ne leli gama ngizolisebenzisa angiyazi jalikho grand but asifunakali isidididi sendoda ungabi isidididi sendoda uxhashazwa intombazana nosisi lona ukwenza isilimo Ukhuluma manje. Naw. Nami. ukuthini Mina ngifuna umuntu wami. manje ukhuluma naye Angicela ngikhulumele naye. nabo naye. No, ayikarabo wena ikhuluma. Sesenyekwa futhi mina kanjalo futhi. Bayi-2. enhle kuthini umuntu lo Ngifuna wena baby please Ufuna ukuthi ngenzani? Ngiyacela. Ngifuna Enda kahle wena. hawu sili musa nje mfethu Wena ngangibambi. Hawu. Karabo ngicela uhambe. seyangixosha yena Hamba ngizokubona ngicela ukukhuluma nomuntu. Kanjani? chief usuke la chief nakusubamba novuzo uyamfuna naye Horizon. so ufuna novafo vele nje kanti inkinga yakho yini ngempela kanti wena Sel, inkinga yakho yini ngifuna wena. Ngifuna Angisho ukuthi ngiyaxelela ukuthi bekuyinto nje ukuthi wena mangakhuluma nami ngihambe naye. Nawe uyazi. sho ukuthi mina ngikho safe mina mangekho around wena uzoba nomuntu nje No, uzomthola angeke ngisaphinda. wona manje stress uzohamba uyofela Angeke ngisaphinda manje. so kahle kahle ungenzi second option lo muntu lo kahle ubungakuboni konke wena lokho sonke lesikhathi hey ngoba ulokhu uthi nje hey yithi sixabanisa wena ubungakuboni sonke lesikhathi ukuthi uyi second option wena uyi stress reliever akakuthandi lo sisi ukwenza ini isiphukuphuku sendoda Uyabona manje bezoba ne-stress namhlanje. uzothola omunye uzofonela wena ngoba uyazi ukuthi ukwenzani ukwenza isidididi 3 years kudala senze into sonke. Karabo baby. uyavuma ukuthi akwenza isidididi hayi cha ngivuma ngeke uyisidididi wena Okay, awusona ngithi. ngithi phambi kwakho hayi naloma ngamdampa kafana ngingabuyela mos ngoba nawe njengoba ukwazile ukuyenza lento ungaphinde uyenze nanoma ungayenzanga nokarabo ungayenza nomunye umuntu uzophatha ifoni yami everyday. iphone ayisho lutho wena ntombazane ngathi uyisifebe uwe nje ngathi kumele uhambe la kulesibangabanga yazi ngathi uyibamba lethu ukarabo yazi First. lo mfo bafanelana man masiyeke masicede nje Yasiqeda. Okay, ufuna usemontweni, ufuna ikhonto ongafuna ukuyisho kuye mhlawumbe amazwi ongamshiya nawo. yazi ne future eqhakazile nje ahead of mina ne bengithi mina ngiyakuthanda ngibona nje potential kuwena ngithi ngifuna ukakha nawe kanti nje ngizimoshela isikhathi so nje ngicela singamoshelani isikhathi mina nawe uqhubeke nokarabo nami ngiqhubeke nempilo yami yabo so nje angisafuni ukubona Kuyaphela. ngiyacela nje Kuphelile. kahle nje 100%. ngiyacela Angeke ubuye. yabo ngiyakuncenga cela uhlukane nami phansi siswa Anoba ungahamba ubusihleke sperma fast ngizohamba nokarabo. Wenzani? Yeah. Hayi. 2 minutes notice. Hayi khuleka bafo banjalo bonke basho njalo. wonke umuntu wesimame basho njalo bonke. Masu uhlukana naye. Bavele bethi hayi kunepipo elincane uqhama basho njalo fast bonke. bonke don't worry kuyenzeka Khuleka bafo. ubungakuboni sonke lesikhathi lo 3 years lokho ubungakuboni konke usukubona namhlanje ngoba ethi niyahlukana Khuleka bafo. Bengimnyamezele nje bengimzama. Okay, nyamazela. nyamazela ngapha kokala siyazamwa Nyamazela. Karabo ayingena ngisho samba so2. hayi mina ngiyayicabanga mina le nto kulungile bese emotweni le. hayi sizokuthola emotweni sazokhuluma hayi baba bafu cha inkinga ukuthi yabo senze isilima kahle kahle yabo sengiyayicabanga nami le nto le kahle kahle yabo cause uma masiphakathini yazi le ngoma le bathi 50 ngapha 30 ngapha mahala ngapha Sengiyayazi ngizwa ngawo. Khuleka bafo. Hey, ngizwa ngawe la. sikanje ke Nika nje u50 Wenze njani wena? Mfethu wenze njani? Sithini isinqumo sakho? Cela ubuye. Nakwazi ukushaya nathi. hayi cha ngathi ngibona ngathi salani naye thina mina ngizophuma kanje mina ngihamba indlela yami yabo Ufike nathi. cause nje asikhambisi ngithekile kabuhlungu kanjani Or usufuna uhamba ujike emakhona. asayi inhleka sambeni nje sambeni cha hayi ngeke cha Buyela amotshela kunikeza cha uvusa angaqala ehambe Yeah, okay. Bafo sisole emotweni. hayi ngeke hayi Cela uze la kancane. Hamba kuyefana. Ngizothola oyi1 wabo. Awunenkinga vele kahle kahle. Ayani. Yini manje uzothola oyi1 wethu? Awukahlanga phakathi kwendoda ne? Ngiyakhona. Manje nina ningibizeleni la?
sifuna ukubuza ukuthi yini inkinga yakho. Ebuzani yini inkinga yami ngani? Akunankinga mina. Ngasho ngixalela ukuthi omunye kenesikhathi omunye kanasikhathi manje ningifunani? Indlela nje leyo wadecide ukuthi uzo-operate ngayo. Ngizongihambisa. So ukhambisa ngoba uhlala khona la around wena. Khona lapho uyakhona? Yeah. Angishobe ngiya kwi-picnic manje sengiyasamuka. Nokhupha stress. Right kodwa wena. Ukhupha stress. Right, yeah. Sesiyazi ukuthi stress usikhipha ngani. So kunomunye okhipha ngayo stress. Usikhipha ngani? Ngokuphuza utshwala. Usimana sisiwami lalela. Lalela yezo sanda sami. Ngamba igama lakho. Silana. Ngani? Noni. Unoni. Oh nomza. Hayi lalela Noni. Uyabona ngale ndlela ohamba ngayo sisiwami. Zoginqika. Ukufast lane. Yabo umuntu ohamba ngayo ayiservice. Kumnandi ne. Uzoginqika. Hayi no kumnandi yazi njani? Ngihleke idemon elikuphetha ngihleke wena. Ana demon mina lento asazenze. Awuliboni dokuthandazela. Awufuna isikhuleke? Awufuna Hayi isikhuleke? ngingakhuleka. Nawe. Ngoba nani ngamademon amadoda angifuna ukukhuleka. Ngobani ngamademoni? Nila mara abantu benu basamwe mina ni busy ngishutana nami. No but like angithi thina sibhalelo ukuthi sizo Basizile Umsebenzi wenu be? Yebo. into esenzayo nje. Wena lento oyenzayo wena ngicabanga ukuthi ivele iyonto bizelwe yona la emhlabeni. Yiko wafika ukuphumbethe. Wafika ufumbe uphele. So If ubenzela- uyafumba wathi aza ngifuna uthethe ngicela uhamba. Okay nolungile. Hey akazi ukuthi ngithini kuwe. Akahamba kunankinga. Uyadinga i-therapist. Ndithi. Awuyidingi? Udinga iwayini ne? Yeah, dinge not wine ngifuna ibhodlela. Bhodlela stress. Yeah. Ngoba sibonga. Ngoba jijana. Ayilungile Akulungile jijana. Niqibile. Siqebile. Into benizoyenza le. Angizwa? Into beningibizela yona i-picnic. No bese thina besibizwa amadoda akho. Sibiza bese ngwa. Nina na set i-picnic nale. Ayisethwa. So manje ngenzeni ke Isethwa lo hambile uthe umenza islimo wahamba yena usithile futhi sekhanselile shuthi. Singiyamiyothola indoda yami le. Okay. Yeah. Ngayiqala ke le. Yazi angaze sishutha ama-episode amangaki la eshowini kwi-Dwaza TV. Ngiyaqala ukuhlangabezana nempica abadala nje. Yes. Hayibo. Bafethu zamile akwenzekanga. Kona ngizothi kwenzekile because amajita safe right. Lo munye uyasangana ekhanda. Yaba yazi le movie le Popeye bathi Ice Age. Kona lo Popeye namehla amakhulu eslow. Ulo. Hey Nkosi yami. It is Jehovah. Hayi kulungile. No, it's fine. Guys, ningakhohlwa ke tune into Dwaza Brothers. Khona manje iya premiere njengamanje iyadlala iyabala manje. Shona khona ufike ucheke ziyakhala. Yebo. Chris, take us to Dwaza Brothers. Hey Langalumzuzu, welcome to Dwaza TV, another episode of Young Chola Mdaram, another day, another banger, another hot one, another favorite king one. Dr. M. Hey, siyantumela. Hallelujah. Sinibingelele bafowethu siyiDwaza TV. Hawo sesiphine sabuya. Yisokuhlolo lo. Surprise lo ngiphathele yona. Uyophela unyaka. Ayikho so. Noma ngamshaya. Hayi noma ngamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Uthi ngiyanithanda yazi ukuthi Mina nje ngikhiphe. Uzithandela Khiphe nje. Usithandela umnuka wena. Usithandela umnuka. kahle Yasina ni athi ngiyazi.